Dokotela SG uyaphila. Ngiyaphila dokotela wami. Kunjani? Hawu siyaphila. Yeah. Thina sikhulu izinyanga siyibona emakhaya kuthiwa ikhipha amabhodlela kunjanjani. Zifika emakhaya sizokwenza izinto ezenzayo. Awu Dr SG uyayihambela nemizi yabantu noma cha kufika esigodleni kuphela la. Dokotela mina ngiyinyanga dokotela. Sesiphume nje la kubo dokotela. Yes. Mina ngiyinyanga. Udalwa kwami nje ngiyinyanga dokotela. Ukuba inyanga kwami akungenzi ngibe muhle noma ngibe mubi. Akungenzi ngibe isidudla okanye ngikhanye. Yes. Kimi kufana nokuthi ngiyaxolisa uma ukuthi umuntu ungiphoqile. Because leyo nto ayingenzi ukuthi mina ngibe isidudla noma ngibe mnyama noma ngibe njani. Manje ukuzehlisa kungenza ukuthi ngiqhubeke ngiphile. Okay. Futhi umthakathi. Ngicela nje ukuthi angazi ukuthi ngiyaphendula ngithini kodwa ke Phela izinyanga tsazathatha. Dokotela uma uyinyanga kuthiwa awunamngane kuthiwa inyanga ayinamngane dokotela. Yes. Mawuhlakaniphile inyanga dokotela into ekufanele ukuthi ngabe sithi into ekufanele uyesabe. Kodwa these days izinyanga sithathwa kancane. Ungabona abantu mebekhuluma la ku social media kodwa mawungathi uyalandelela dokotela after 2-3 years down the line yabona nje wena ngingakhuluma kabi ngawe. Yes. Okanye ukhulume la ungakhuluma khona whatsoever ake sesithi nje ngenza umzekelo maybe ngokhozi ngikhulume kuthiwa kwathini kodwa lo muntu ongikhulumile ngoba uye ekusuke kune navigator yakhe. Oh yeah. Uyangiva dokotela. Une navigator owasuka nayo la. No matter ukuthi uphi dokotela kodwa une navigator yalapha ekhaya. Angazi ukuthi kuthiwa ngalo lwemlweni ngoba mina ngiyena umlungu. Uma sithi unento engathi manje uma ngisuka la ngiyayipressa iyakwazi ukufika straight kuwe. Destination yakho ikhona ngapha kimi. Yangiva dokotela. Ngizwa kahle. Into eyingozi abantu abaningi abangayinothisi bakhuluma isinoma kanjani bakhulume inoma yini. After 2-3 years down the line or 3 months akekho umuntu olandelelayo ukuthi ubani owake wathini ngobani kwenzekani manje. Uyangiva dokotela. Kodwa angifuni angisho ukuthi ngithini. Sikhuluma ngalo owumsusa walento. Yes. Because ikhozi alina problem. Umuntu one problem nami lofike kimi dokotela. Uyangiva Musa. Ngizwa kahle. Ngifuna ke ukuthi kuwe uthi umbuzo wakho kahlahle ngumthakathi noma ngisuke. Mina ngiyena umthakathi dokotela. Sekuthi nje inyanga ayinamngane. Into engayisho kuwe nje ileyo esikhule nathi sayithola ngakithi. Ulapha umakhelwane, ulapha omthandayo, ulapha nongamthandi. Yes. Kuyashiyana ke ukuthi silapha ukugula kunokwesikulaphayo. Okay. Khona ukugula kokuphila khona lokudelela. Ngizwa. So udokotela uyahambela imizi yabantu ayolapha khona. Dokotela imizi yabantu mina njengoba nje ngiyinyanga ngiyayihambela imizi yabantu. Okay. Aqali ngami ngithe mangizalwa athi ngithi zalwa kithi into yobunyanga kithi into yasekhaya. Angisho kanjalo. Nesizathu ngiyosho ngenye imini ukuthi ngisho ukuthini mangithi into yasekhaya. Into yokulapha wena mkhulu sithi athini masikhula sakhanda okhokho omkhulu bethu ukulapha kwabo vele ukuhamba imizi yabantu. Ngiyangiva dokotela. Bebethela. Kuyabethelwa kuyakhishwa kwenziwa yonke into kodwa ke thini ke lapha ekhaya okay angeke ngisho ukuthi sisebenza kanjani angivale leyo. Iyobe seyilimazisa abantu abaningi ngezinto zokusebenza uthola ukuthi omunye sobona ungathi yena sendlela yakhe angasebenza ngayo kanti sewuganga emizini yabantu. Yes. Uyangiva dokotela. So into engayisho dokotela siyayihambela imizi yabantu dokotela. Lapha ekhaya siyayibethela imizi, siyayicinisa imizi, kanjalo futhi nabantu ngokunjalo mase sifikile ekhaya
sikwenza konke lokhu okwenziwa inyanga mawukuthi nje kwakho awusalala uhlushwa izipokwe kakho sekunema problem ukufana nangenkathi seniqala ukuxabana ekhaya nomama ningasagcini kukabili lokho ngoba usually abantu abakhona manje sebafunde kakhulu dokotela abasakholelwa kule ukuthi umuzi before wakhe kunento ekufanele uyenze so wakhile kunento ekufanele uyenze uyangiva dokotela balandela kakhulu izinto zama social media agcine umuntu so ungasabona noma seyindoda noma seyini so umuzi nje uyabona mosdokotela umuzi ke bawindoda dokotela ungakawuqinisi omakhelwane bayaqinisela lo muzi kanjani dodo ya sho kahle ajalo uma umuzi ungakawuqinisi omakhelwane baqinisela dokotela baqinisela njani ke bomakhelwane kushiyana ukuthi bazokuqinisela right or wrong akekho ke umuntu ongawesta imali yakhe ahambe ayothenga into engasiza wena afika kwenzele ube wenhluleka ukuyenza anga-advise into ekhishwa imali dokotela usually mase sikhuluma ngama-1000 umuntu kancane kakhulu ukuthi akwenzele yona ungenzeka mase kwenzela ukwenzela wrong yangiva dokotela kuzwa kahle so imizi eminingi iqinisiwe ukuthi iqinise umakhelwane that is why isihlupheka kangaka thina inyanga mina dokotela angilali bangakutshela iqinise isikhathi sami esiningi sokusebenza imizi yabantu so dokotela umuntu obukayo ngamanye othi thina ekhaya sihlushwa ziyipoki silala nathi sivuka kanje kunje maningi into esebazisha abantu wena ngabalingusela abantu labo fona dokotela dibayi nodokotela hambe sekulungisele thina angeke abasufika lapha sebekutshengisa isipoki la camera udle phansi Bese show athi futhi udla phansi manje ake sokuzame dokotela sibese sibuya siyakhuluma imizi esisihambile dokotela mningi kakhulu mina kuhamba imizi yabantu angaqali manje kufika i-social media ngifika icavele imizi yabantu ngiyayihamba ngifuna umuntu obukayo la ozothi mina nginenkinga yento kanje asibize sizom-interviewer asichazele bese udokotela yeza azokhipha bese lo muntu ayeza azosho ukuthi ikhona noma ayikho uze sokwazi wagcina usuku asifuni udokotela afike kuphela singathola ama results uze umhlaba wonke uzokwazi ukuthi hayi udokotela wadla phansi kwathiwa inyanga washiya ngisho imoto yakhe bathi hayi ngiyothumela abafana abayile abazoyilanda sifuna ukwazi ukuthi wayikhipha ngempela dokotela mina into engayisho dokotela ngisho ukuthi kuwe lo ngikhuluma nawe namhlanje ngithi lento esikhuluma manje siyaqala ukuyikhuluma nawe and ngethemba futhi ukuthi siyaqina ngayo ngoba le into yobunyanga these days sekugqole kakhulu abantu abathathayo asisho ukuthi thina sithwalisi kodwa manje sikhuluma into yasemnyangeni thina siyangena emzini yabantu into esikhule vele siyenza yabona lokho mina ngeke kungenze ngibe isidudla okanye ngibe islender ngibe mhlophe okanye ngibe mnyama uma sengifike kwakho uma ngabe kudinga ukuthi ngibe nqunu ngibanqunu uma kufuna ukuthi ngifake izinto ezimnyama ngiba mnyama usakhuluma ukwanqunu ayabona inyanga isethuneni ibhizi yachela emini inqunu icupha futhi nawe uyayishaya so impahla leso hayi angiyeke le dokotela leyo ezeminye imizi le okwasemnyangeni dokotela okwasemnyangeni asazi naye ukuthi benzani kodwa uma sengifike kwakho dokotela kushiyana ukuthi ngiyowenzani kwakho lento engiyoyenza ifuna ukuthi ngenze njani yini engaphakathi egqekeni kwakho yabona uma uyinyanga ke dokotela uyafana nomprofeti kulabo abafunda amabhayibheli bayazi ukuthi umprofeti uma esefike ngaphakathi esontweni akahambi ngeprotocol umprofeti kodwa uhamba ngezwi lesikhathi ukuthi uthini uNkulunkulu kuye ngiyabona eZayoni athi ashona le umfundisi avela bhonye lo
If uthi abhonye lo aphinda ubhonya lo ababhonyi ngolayini. Uyabona wena dokotela lento oyishoyo ukhuluma yona wena dokotela uyazi ukuthi kunento ethi always ngena la sangweni. Yes. Kodwa ngenzeka ngithi mina mangifika kwakho ngafuni ukungena ngasesangweni. Okay. Ngenza izwi lesikhathi into ekhuluma kimi ukuthi kufanele ngenzeni. Yangiva dokotela. Mangifika kakho ngithi ngiyoqela ukuthi ningiphe 1 no 2 no 3 isimo esikhona leso. Mangithi kufuna ngiqale ngenze 1 no 2 no 3 isimo esikhona leso. So engakusho nje dokotela kakhulu nje singakwenzi kube kude kakhulu nje dokotela. Singasho nje ukuthi imizi yabantu dokotela ngiyayisebenza futhi kakhulu. Ngisazoyisebenza futhi uNkulunkulu mase nginike isikhathi sokuphila nezidalwa zasakithi. Hayi cha, sajabula nje abantu ehlezi bebuza bathi ziphi le inyanga lezi zazihamba imizi ezazisiza abantu emakhaya. Ayiveli la ku social media. Cha, sesiyaconfirma udokotela uyawenza lokho. Oh dokotela kahle namuhla dokotela uthi umbiza kangaka dokotela. Abantu phela basebenembuzo manje inkinga. Abantu aba-understand ukuthi inyanga angeke ikhulume ngazo zonke izinto ezenzayo. Izokhuluma ngalezi abayibuzayo, yabo. Sokuthi la bekubuzile lokho akufakwa be-topic sebephendulekile ngamanje. Yeah. But futhi ngisasho oneziphoki noma mhlawumbe umkhulu wakho washiya imkhovu ehluphayo eqeda ukudla ekhaya. Yeah. Udokotela ngayilanda lokho. Singabulala lokho dokotela siyakubulala. Ngani noma sothetha isigubhu nje dokotela sesikuxakile. Siyayisithi thini eda wathatha isigubhu abantu abaningi edokotela vele angisho kanjalo ngikhuluma kahle futhi mangikhuluma ngesigubhu ngoba abantu abaningi abathatha izinto ezibaxakile igubhu. Into esingayikhuluma nje ibe iqiniso abantu abaningi abaxakekile even manje na kube kuthiwa nawe inyanga bengiyobuza ngithi kwenzekani esigodlweni sakho abantu abafikayo baxakwe izinto abayilanda seziyahlupha manje dokotela abantu abaningi khona into eke yatrenda in South Africa la ku social media kuthiwa iSouth Africa yikho inyanga ethwalisayo. Oh yes. Ngeke ngathula ngangasho lutho ngakho futhi namanje angisho lutho. Kodwa ngithi mine ake sesizame sibone ukuthi ngempela yikho yini. Thumele nje umalume wakho uthi asekahambe simenze. Ungezwe umuntu uma eyiphantela naye ethi hey ungalwi naye ngoba naye indlela yakhe azama ngayo. Yabona? Thinike asikhulumi into enje siyasethi ake sesikuzame namhlanje bese uyabuya uyakhuluma. Futhi mawukuthi uyasichasa uyobuya ufike uthi wena hayi mine ngisebenzisile lokhu kodwa kwenzeka ngu1 no 2 no 3 kanti wena wayithatha lento wafika wayibeka. Ayikho inkinga thina siyokusotha wena ngaleso sikhathi wena so ufuna ukuzama ukulwa nathi kodwa thina mawukuthi lento ayisebenzi siyazi ukuthi soyitesta ngani. Mawukuthi futhi lento iyasebenza wena wenza okwakho soyitesta thina ngendlela yethu siyozwa ngawe ukuthi kuyokwenzeka kanjani. Hayi, nguzwa ngathi dokotela. Sesivala nje asikhumbuza abantu ngespecial esingomhla ka30 umhla ka1. 30 October to umhla ka1 November. Udokotela Khehla Lidala ake sengikuveze ukuthi ngey30 zika October up until umhla ka1 November siyobe silapha eGoli dokotela senze imanga khona. Laba bake bahlangana nodokotela bayazi ke siyasho ke ukuthi kulezo insuku siqela ukuthi abantu ba register dokotela izinto eziningi yobe kwehlile kakhulu. Inyoni iyobe isuke from 15 istart senyoni Khehla siqala ku15 kodwa iyobe ehlile iu 9000 inyoni. Kunengi ke kuyobe kwehlile dokotela ngibekisa ngenyoni. Yes. Kodwa ke la sikhuluma ngesiphakamiso especially kakhulu ngenzele abantu abazamayo. Yes. That is why ngithi isiphakamiso sesiu 7000 siyobe sehlile dokotela su 5000 uregister ngo500 uyofika esigodlweni usiphathele u4.5 dokotela. Whatsoever oyidingayo uyaregister. Usho ukuthi ufunani. Mawungena especially sesiphakamiso usho ukuthi mina ngifuna isiphakamiso dokotela, mina ngifuna inyoni, mina ngifuna ini. Whatsoever ukufuna angifuni ukuthi mase ngilapha bese sekuba ne problem because into ehluphayo dokotela lento especially uthi mase kufike lo suku ufice sekunabantu abaningi. Hey dokotela nami ngizwile ukuthi yezwa mina ngiyaqala namhlanje nokubona le video. That is why sicala namhlanje sicalela October because angifuni ukuthi sibe ne problem. Yes.
injalo dokotela. Abantu abanebhadi especially sokubethela sikho. Ngoba phela segula uye emizini abantu. Dokotela eGoli vele kakhulu angiyikhulume nje iqinisa dokotela. Ngeke ngisho ukuthi abanebhadi dokotela, kodwa ke ngiyocela ukuthi abantu bangifonele ngisazoya kobuka ukuthi ngiyokuhlela kanjani lokho ngoba mina kangakayiphathi dokotela. That is why ungathi special siye bengibonakele ngingabi naso because umsebenzi wami awona wami wabanikazi. Yes, ngicela ukusho njalo dokotela. So indaba yokuthi imizi ngichela ukuyibethela ngamalini yobe umalini hayi leyo ke angifuni ukuyikhuluma dokotela because angakanikezwa yona emakhosini dokotela okwamanje. Ngicela ukuthi uma ukuthi mhlawumbe kuyowenzeka njengoba thina nawe dokotela sabantu esihlala sibonane njenganamhlanje njengoba sibonene ngiyolaziswa izwe lonke ukuthi kuyowenzeka kanjani. Kodwa okwamanje angakabi nayo feedback ukuthi ngiyobe ngibethela kanjani imizi ngoba ngiyobe ngiseGoli, ngiyobe ngenza special eGoli, angikwazi ukushiya abantu ngemzini wakho eEastern Cape. Kodwa ke lokho kuyofuna ukuthi sikuhlele uma sekuthi ngicelile emakhosini ngoba noma ngiphuma yabona ke lebethela dokotela noma uphuma uyale emzini womuntu uqala ngaphakathi esigodlweni kube khona izinto ezenziwayo ukuze ungafiki ufele emzini wabantu because kuyafiwa le abanye bayazi kuyenzeka ukuthi uyafika le fika ushaya igazi ngamakhala Inyanga siyaqhayiza manje. inyanga iqhayize ife ungakona ukuthi iyaqhayiza ikothiswe ivuke isipoko sihambile. Akudlalwa lapha dokotela. Inyanga iyaphuma ihambe inyanga bayigijimise uthole ukuthi inyanga boyibamba ilahlekile futhi ilahlekile. Kwalani dokotela uhamba inyanga le ngase Cape Town uyayithola ukuthi kunolwandle le. Yongena phakathi olwandle ayazi nayo ukuthi hayi asibawe ngenza umzekelo dokotela akisho ukuthi kwenzeka kanjalo kodwa abantu abake bangena emzini yabantu that is why inyanga zikadlali kalento ukuthi zingena emzini yabantu. Akudlalwa lapha dokotela. Umndeni wonke usubuke wena. Umndeni wonke ubukela wena. Yabona ufuna hayi bathi dokotela isikhwama. hayi hey yabona hey indaba sebizi yabantu dokotela hayi Kwaya ngicabanga ngekhanda nje sibaleka. Dokotela. No, dokotela sibonga kakhulu ngesikhathi. Siyabonga dokotela, siyabonga.